Audio Jungle. Audio Jungle. Africa my continent se-Africa okuyi-South Africa kwaZulu ugu i-district umzumbe umasipala sekuwa 3 sihamba ngomuga othi awufani isiga sithi asifani la kade siyongcwaba khona ngesonto elidlule besiyongcwaba la kushona khona abantu abawu9 abomndeni wodwa bebeyisithupha namhlanje sizokhuluma olunye udaba oluthi alifani ncimishi nalolu besihamba ngalo sikwamthembu la namhlanje baba yebo awusithathe kwenzekile la ekhaya ngishathe kusoqaleni nje nje konke ngosuku uvela umbiko uthini umbiko uvela nini ukuze kuzofika manje umbiko uvela ngolosihlanu ebusuku ngisemsebenzini yes ngifonela kuthiwa kwenzeka ingozi yes kuthiwa ngasifala kungozwakala ukuthi kwenzeka ingozi kwalimala kanjani ukuthi uhamba kwesikhathi ngesikhathi ake sikuzwakala dayi imoto ishayisile kwashona abantu abawu5 abantu bambonke laba kwasinda abawu2 izingane zami intombazane endala yaphuka emlenzeni yashayeka nesekhanda ingane yayo yaphuka ingalo yaphuka nala ukhalweni yazolimala la esiswini igazi laba ngaphakathi kusho ukuthi ke bahamba bathathwa ke basuka emakhazeni abashonile abanye basuka esibhedlela salandela ke safika emakhazeni sababona abalimele impela saphuma emakhazeni sahamba sayobheka esibhedlela sabona ke laba abalimele intombazane sayibona iphukile emlenzeni limele nasekhanda yes umfana wayo yena uyengabonike nje na ngoba namehla ayisavalekile yes ekade limali ngayizolo kodwa uyesacimezile kodwa sikwazanga umbone ngoba kwathiwa usetheater sophuma etheater bamzamela umbhedo kodwa waye umbhedo awutholakali uzohanyiswa lokuzene eChief Albert Luthuli yes sisunga ikusasa kuthiwa ayeke uhanjisiwe ngazo seChief Albert Thuli kuthi sebheka ngale abangalisethekwini nje ngoba silema ekhaya yes uthe ingane zakho zingaki ingane zami zimbili yes bese kuba ingane zazo abazukulu yes kulabazukulu khona nowasekhona lami kaHadebe ingane zo 3 years 4 years lezi ingane ezibhubhile la khona nodadewenu khona udadewethu ogane kaNkomo naye owala ekhaya naye omdala nathi sonke la ekhaya inkosazana la ekhaya naye ikhona emotweni naye yashona naye kwasinda laba ababilike naba basesibhedlela abangakalulami uthe isigodi kuphi la ikaDunusi senhlangweni kaDunusi inkosi ubani inkosi uDlamini induna uKhuboni ikhansela ubani ungwazi ikhansela okay yeah Africa my continent ngokujwayelekile makushoniwe njengoba umama nje ehleli la emseleni ngokujwayelekile kusuke kuzofika umbiko kuthiwa sekushone umuntu ngoba ehleli nje la ma kushone umuntu oyedwa usuke ezohlala nje kanje koqala ukuze kuphele makufika nje umbiko umuntu uyawuhlala kuphemsamo lana ke sinesimo esehlukile la ekhaya makufika umbiko kushona abantu abayi5 vele la emqondweni uzojama umqondo ngeke ungajama sekufuneka abantu omakhelwane abangabona omakhelwane besondele bonke bezobamba bambe noma yini ongasuyibamba ubuhlungu obuzwa ngesikhathi kufika umbiko akufani nobuhlungu ozobuzwa sekuthiwa kukusasa into isidigesteke kahle la engqondweni ukuthi ayingampela kusho kanjalo kodwa ubuhlungu bufika kwemessage esho ukuthi sekuhamba abantu ayifani nosuku sekuzosukwa la kuthiwa abayohlonzwa ngesikhathi sebeyobhekwa manifika lapha uthothi ngempela ibona khumbule ukuthi masibabheka kanti sibabheka besenjalo ubuhlungu okungaphezulu kokufika kwemessage ngesikhathi niya lapha akekho umuntu oqeqeshelwe
ukubheka umuntu wakubo oshone ngengozi noma ushonile nje. Kangakanani ke uma siyobheka abantu basekhaya abashonile okuzofika uthi uyena lo omunye uzothi mayimbheka indlela alimele ngayo kuzimuka ekhanda fika inyembezi qhuma isililo aphume phandle noma aguqe phansi noma akhale noma aquleke ufuna ukuthi alindwe aqede ukuquleka abuye futhi ayokhomba omunye ukuthi nana lona futhi awumajine lobo buhlungu ubakhomba lokuthi uye lo ukuthi ulimele kanjani ufuna ngene la kuwena udlule uphinde uthi futhi uye lo. Ngizama ukuchaza futhi manje isikhathi sekusona sibi kanjani sibhlungu kanjani isikhathi masithi afike wena ekhaya hayi message nezikhwama sisuke sikhuluma ngento enjani. Abahlonzeke bonke aphumelele ukubahlonza bonke sebebambene mhlawumbe maningene no3 kugcina sekuselo yedwa ozobahlonza abanye bethi ngiphelelwa amandla baqede page loqala siyalivala. Singeneke manje kutheni ngolwesihlanu masebelandwa sekufuneka futhi sisuke siyobalanda yesinye isililo obunye ubuhlungu sebelandiwe lapha. Khumbuleke manje sesibalande manje sebefakwe emabhokisini manje sekucishe kube ngconywana kodwa abukho umngcono nawo lamabhokisi. Ngokujwayelekile njalo ngesikhathi sibalanda mawulanda umuntu oyedwa kusuke kuumuntu oyedwa ozophatha ihlahla ethi sesiyawela sesiyadlula sesiyafika sesiyama. Cabanga abantu abayihlanu sokunabantu ke manje imoto zizohlukana uma ukuthi zihlangeneke lezo moto kuzoba u2 sekufuna kube nabantu mhlawumbe abawu2 abawu3 abazohamba kulezi imoto behambe bekhomba indlela ebephethe ihlahla kukhanswe nekhandlela kuncikwa nokuthi lo muzi bakholelwa ekuthenini lokubhlungu njalo beza bazothi mazongena la ekhaya mabefika la ekhaya kuzothi mabe imoto zima nje uzoqala ukuthi qwe uthi hawu konje phela bezungena bonke la konje sizobahlukanisa kanjani into ezobonakala sekula egcekini uthi akuhlukaniswe izindlu mhlawumbe kuzongena 2 la noma kuzongena 2 ngale noma bazongena bonke mabengena bonke boyihlanu la bengena bewu4 la mawungena yini idolobha endlini labahleli khona sekusemangcwabeni noma kusezidumbu esomaso encwaba uyibuke kahle lonto ekhanda uyibuke ukuthi isikhathi nje emotweni behliswa ubuhlungu bezofakwa la endlini noma asazi ngathi mhlawumbe izobenela ngoba enkulu kakhulu kodwa kuzoncitha umndeni uthini. Awucabange ke makuwumuzi onezindlu ukuthi izindlu azikho kahle sekufuna behlukaniswe mhlawumbe uzobekwa nga2 noma nga1 cabanga lobo buhlungu obala ekhaya ubuhlungu ngesikhathi befakwa nje la sihleli la sekuyibona abaningi ngathi uyabona njengamama umama ohlela ubaba ohlela besuba nabafowethu abantu ngokujwayelekile emncwabeni kusuke kuyongcwatshwa umuntu abantu abaningi abantu abayongcwaba noma abazokhalisa lana abantu abazongcwatshwa ibona abaningi yabona nje basila abantu abazongcwatshwa ibona abaningi kunathi isimo ke manje sesiphila kusona sebefikile ke ngolwesihlanu babekwa ngaleyo ndlela bazobekwa ngayo kuleyo ndlu naleyo ndlu mase bephinde bekhishwa asazokhishwa beyogezwa ithi bazogezwa ngolwesihlanu ntambama noma ugezwa umgqibelo ebusuku ekseni mase beyogezwa ubani oqeqeshelwe ukuthi akwazi ukugeza abantu abawu5 abawu4 abawu3 same time besisu esodwa. Itrauma ekhona itrauma nje eneyigaba ngibale ukuthi qala makufika umbiko ngolwesibili ke manje ingqondo seziyaqala senifuna ukugwinya sekuyahamba bayohlonzwa yenye itrauma siyadlula lapho mase sibalanda mase sibahlonzise siyabalanda enye itrauma mase begezwa ke enye futhi itrauma ke leyo baqede ukugezwa bebuyiselwe labazobuyisela khona kwenziwe lozolwane lezo abanye abenza isiko kuzohlatshwa imbuzi engaka sifuna hlatshwe imbuzi ezi5 ufuna hlatshwe imbuzi ezo4 uthina esihamba ngesiko
sesihamba siyobabeka. Awubuke itrauma. Awubuke itrauma. Ubuke masikhuluma ngothi akufike wena ekhaya hayi imessage nezikhwama. So sikhuluma udaba oluthi alifane nalolu ngoba uyayizwa imessage. Imessage makwenzeka ingozi la yenzeka khona. Imessage izobanjwa abantu abadlula ngomgwaqo namaphoyisa kodwa izohamba isikhathi iyofuna umniniyo. Imfune ize imthole. Mayisimtholile njengamanje sifuna kuthinteke wonke umuntu kuthiwa le weekend isiya kuyona sizobabeka ngemessage eyafika mhlawumbe ibhubha kuphi emgwaqweni. Sifuna wonke umuntu akhansele, umuntu ozwelana nalomndeni sifuna akhansele izinto zakhe azi ukuthi lolu suku ngizoba namndeni okwamthembu sizophelezela abathandiwe babo. Bafowethu notadewethu abasebenzisa umgwaqo siyanicela umgwaqo noma ngabe ubani lana asazi ukuthi ubani usephutheni, asifuni ukuthi sazi ukuthi ubani usephutheni kodwa sifuna ukukhuluma ngakho ukuthi umgwaqo impela bekuyindawo edinga ukuthi uma ungena kuyona ungene usopa obumgwaqo kuyona indawo udlala. Umgwaqo uphenduke manje inkemba elikhali esika nxa zonke esika futhi lona oyisebenzisayo. Ake ngivale lapho. Ngivale ngokuthi sizocela abafowethu notadewethu ayibambe khona emndenini wakwamthembu sikwazi ukuthi siwulekelele ngayo yonke indlela. Umuntu nje ufuna ukuthi abambe owazi ukuthi engabamba noma ngabe yini noma bekungakanani asibambe sibambisise silekelele umndeni kuze kushaya iweekend beyobeka abathandiwe ubaba. Uthe baba sibabeka tshena umlali umbukeli ukuthi sibabeka nini. Laba abadlulile abami sibabeka ngomgqibelo. Yes. Yeah. Sobeka bangaki la? Sobeka kathathu lana. Lona umunye ubekwa elokuseni eHillcrest. Ekhakwenini. Ekhakwenini. Yes. Usisiyena ubekwa emzini wakhe phesheya. Oh yes. Yeah. Okay. Yeah. Lo Hade ubekwa khona undawonye lana njengoba kwakheke kanjena. Wawumthathile wazo othi abahlalela. Yeah. Ngobani? Ngoba kwaphela umuzi kubo lapha emuva unkosikazi wami. Oh yes, wasuthi abasondele la ekhaya. Yeah. Siyabonga kakhulu. Africa My Continent, ubuntu umphako ongaboli. #fihla ihlazo likamakhelwane wakho. Sesikhona ke la wonke umuntu ayibambe.